Ngiyanibingelela babukeli, namhlanje ngiphethe lunye uhlelo uma buye emendweni lana nguPhela Mthembu ngihamba nosisi sihambeli sami namhlanje naye esibe ney'nkinga phambili le useyi-return soldier, siyi-return soldier ngithi? Kunjalo sisi wami. Ubuye uphile empini. Yebo. Okay mama, ngicela ukuthi uzethule ungazisele nje umhlaba ukuthi ngubani, kanjani. Kuhambe kanjani le mpini? Igama lami nguNonhlanhla Ngwagumede. Khondlo. Yebo. Ngikhulele eKamashu. Inkaba yami kwaMashu. Yebo, ngikhule nobaba, ngikhule ngamazi uma wami. Engamazini uma wami ngiye sathathwa ugogo sayohlala naye emakhaya. Sasiwu-5, abawu-3 babezala omunye umama, thina so-2 nosisi wami omunye sasizalwa omunye umama. Sikhuleke la kugogo, uma sikhula nje asikhulise kahle, sizitshela ukuthi uma wethu. Kuthe sesithe ukukhula, waseyasitshela ukuthi cha, oma bethu basishiya bahamba. Wayesengitshela ukuthi igama lami elithi Nonhlanhla ingoba ngatholwa esikhothweni. Uma wami engishiye esikhotheni base beyangithola ekhaya bengizwa ngikhala. Wayeseyangiqamba kugogo wayesethi nguNonhlanhla ngoba ngitholwe ngiphila. Kuye kwahamba-ke ugogo sahlala naye kwamnandi nje kwanjeya, ubaba esehlala la kwaMashu. Wathola omunye umama-ke lo mama wasithanda kakhulu. Wayethi uma efika naye ubaba laphana wayefika egrosile ngendlela eyisimanga. Begrose benzela ukuthi kuze kuphela inyanga ngoba babefika njalo ngenyanga. Kanti ugogo wami yena wayebuya abuye eze la eThekwini ezothatha amaphilisi, wayeyikhaladi. Uma eshiya-ke ugogo kukhona u-anti, udadewabo kababa omncane. Lo dadewabo kababa wayethi uma ngabe sehambile ugogo wami, ubaba nabo sebehambile noma stepmother, abeseyakuthatha ukudla akise kwakhe. Sizosala thina sesingenalutho-ke, yabo. Hhayi kuhambe kwahamba-ke u-anti-ke wayeseyangicela u-anti-ke ophakathi. Ngase ngihlala la eMlazi. Uma ngihlala eMlazi ngangifunda esikoleni ekuthiwa iMafumbuka. Uma sithi siyagoduka nje siba u-3 sihamba nje nabangani bami, kwaqhamuka enye insizwa. Hayibo. Usuwahlala insizwa? Hayibo. Lumile khona esinye isikole sasiphezulu kwalesi sethu. Ayisimbuki lopho sidlulele yabo singanaka. Ngithi mangithi sengithe sengihlukene nabangani bami khona babehlala ka-R behlala ka-P mina ngangihlala ka-N. Angimbone lo bhuti angilandele. Ngangicikeka-ke ngalezo yikhathi uma ngibona umuntu wesilisa yabo engazuthi ufuna ukuzokuza kumina. Sihambe ngiyithulele nje akhulume bese ngithi ukuchezuka kancane ngenze ngathi ngiphuza amanzi khona la kwakunompompi khona eduze kwase-garage. Engimbone lo bhuti ngimane nginyanya ngithi othi ngiye kuphuza amanzi angihambi. Angilandele lo bhuti. Uthe sethe qamama kwasekhaya. Wami u-anti-ke lalingafakwa. Lalingafakwa ku-anti lalibuya nodaka. Bese ngithi mina lalela webhuti. Sengiseduze kwasekhaya manje angazi ukuthi uzofunani la. Ngoba phela u-anti uzongishaya ayitshela ukuthi ngithandana nawe. Avalela isahamba ubhuti wabantu. Ngangijima-ke. Hayi ngilokhu ngidoja-ke ngiyamdojela ngiyojima, ngiyojima. Kwathi kuLwesine ngiyakhumbula kahle. Ngadojo ukuthi ngingayi kejimini. Ngagoduka ngaya ekhaya. Hayi ngimbone lo bhuti uphethe ijuice encane. Hayi ngikhulume-ke naye mina ngiphethe amalokhuza ama-shooters. Wayeshaya uthisha uKhumalo mama ekwakubona ugqoke i-uniform uhamba nomuntu wesilisa. Ngimbone nje uthisha ngithi mina mani hayi imoto kaThisha uKhumalo ngihamba naye lo angikhulumi naye. Yes. Hayi kumane kuqatha ama-chips ngangiphethe ama-shooters. Aphinde lo bhuti usihambe naye. Uthe futhi mase efika ekhaya athi ngicela uthando ngithi ngathi lalela. Lwamthanda angoliphethe luphethwe abazali bami. Wathi uma ungaliphethe-ke ngicela unginikeze inamba yasekhaya bese uyasho ukuthi ngizofika ngomgqibelo. Ngijabule ngithi hayi-ke uqamba amanga vele ayikho lento ayishoyo. Ngimnikeze i-house number yasekhaya ahamba ubhuti. Uma efika ngomgqibelo ngempela u-anti wami akekho uyinyanga yeso useGoli uyolapha. Kukhona u-anti oqashile la ekhaya. Hayibo
Ngithi mangithi ngidlala amatshe nezingane, hayibo nangu lo bhuti. Ngisuke la ey'nganeni sidlala amatshe, ngiye endlini, ngiye ngithi kulo mama, hayibo khona ubhuti owayethe uzofika eze la ekhaya ezokhuluma no-anti. Hayi ngigijime ngingalinde impendulo-ke kulo anti, ngigijime ngiye ekamelweni ngimlinda khuluma-ke nalo anti lo yisiqashi. Hhayi abesesho ukuthi akafike ngoLwesibili. Uma efika-ke uma ehamba-ke lo bhuti abeseyasho ukuthi hhayi ngizofika ngoLwesibili. Sekubuya u-anti. Hhayi bandla ngiyele esikoleni mina. Sasisodwa-ke isikhathi sami sokubuya esikoleni, ngangibuya ngo4:15 njalo nje. U-anti naye wayazi. Uma ngabe ngibuye late ngangisuke ngiye ejimini. Hhayi ngibuye mangithi ngiyabuka ngaphansi kwesihlahla, ayibo angisekhishini kwawuthi uma wehla umgwaqo uyakubona ekhaya abahleli. Ayibo khobi lo bhuti mane ngishawa uvalo sathi ubhakha wami ngihlule ngishwi ngiye ekamelweni. Hhayi abese u-anti uyangibiza athi akayothengela udrink-ke. Hhayi lo bhuti-ke akhulume no-anti baqede yonke into. Okumnandi-ke bandla ngangisonto eZion mina. Okumnandi waze wahamba waya nasesontweni wasilandela-ke. Wahamba wayocela ekhaya. Asikaze sihlangane. Wahamba wayocela ekhaya kwakumhla ka-14 January ngisakhumbula. Uma ecela-ke ekhaya okay kushiwo-ke hayi kubizwe lokho okubizwayo. Hhayi-ke aqede-ke kuthi ngomhla 23 February kushona ubaba wami. Uma eshona ubaba u-anti wami naye futhi kuthi ngabo April kanje agule. Megula u-anti agulela ukuthi manje akasakwazi ukukhuluma, akakwazi futhi ukubhala. Yes. Mangisesikoleni ngiyacabanga u-anti ngimshiye egula eyedwa ngicela esikoleni ngithi ngisacela ukuyobheka u-anti mhlawumbe ngama-break ngigijime ngimbheke ulele phansi uyicashele. Hawu u-anti ucashele ulaleleni lana angifuni abantu bangibone. NgoSeptember shona u-anti wami. Okay. No-grand wami sewashona kudala. Yezwa walandela ubaba yena. Hayi ngoba nonyaka wawunzimana ngesikhathi. Wawunzima kakhulu. Hayi ngiyibuke lento ngithi mina u-anti usehambile, ubaba akasekho, uGreen akasekho. Amathemba ami wonke lawo. I-step mother lesesahlukana nobaba. Oh Nkosi. Asisekho naso. Hayi-ke uma uyaphila uma wami. Ukuthi nje angimazi uma yayibo lonto. Hayi-ke nosisi wami siwu-2 lapho. Usisi wami bese yazama ukuyombheka uma. Ambheke azagcina emtholile ey'ntabeni zako Richmond Farm. Abeseza-ke kumina hayibo sengimtholile uma. Sebefuna ukuqhubeka la emzini ukuthi baqhubeke namalobolo. Hhayi-ke amthola uma ngenhlanhla ubesela esebenzela la eThekwini. Uma emthola bese siyasho ukuthi hhayi bafuna ukuqhubeka kanje ngoba ubaba wayekutshelile ukuthi ngisengiceliwe. Kanje. Hhayi uma eze-ke gijima-ke. Ngoba-ke uyazi ukuthi sengizocela. So wasugcina-ke sowulotsholwa-ke usugana-ke. Sengigana. Okay-ke. Ake siqhubeke lapho usuganile kwase. Lapho sengiganile-ke khona-ke hhayi umyeni wami angazi mina ukuthi unomunye amcelile la eceleni. Shoot nesitheni. Ngingena esithenjini angazi. Uma ngingena esithenjini ngingazi la abasemzini bangikhonzile mina. Lo abamkhonzile kangako. Uma ngabe lo bengamkhonzile kanti uyazi ukuthi khona asebemenzele uzungu khona la abese ethinta lo wami athi uyahamba ngesonto elizayo. Amise-ke lo. Thina sihlala la eThekwini nalo wami lo uhlala emakhaya. Hhayi abese yami sathi hhayi ungaqale uhambe ngizofika lapho kuwena. Ngaleli langa azohamba ngalo. Kanti sebemlalele uzungu obhuti basemzini. Waqale wafuna isibhamu athi angimthengele isibhamu la eThekwini. Inhlamvu yesibhamu. Ngase ngithi mina uzoyenzani? Wathi hhayi wena ngifunele inhlamvu. Yes. Ngase ngitshela lo wami mina ngoba phela angazi lutho uyayibona leyo nto. Ubani ufuna inhlamvu yesibhamu? Umfowabo.
umfabo womyeni wami omdala. Bese ethi usifunelani uyifunelani inhlamvu lo, ngithi mina angazi phela ukuthi uzoyenzani. Kanti ngalanga ngesonto elizayo uzodutshulwa umnakwethu elele nengane encane. Uyezwa. Kanti bayazi emzini ukuthi ibona abenze lento. Yini ezibabe zomdubula? Angazi bona phela emzini uyazi ukuthi bayike bekuthanda oba bekubona unento. Uma ungenalutho wena bakuthathisa njengomuntu nje ongabalulekile. Kuze bambulale. Yes. Shuthi okukhulu wakungale. Yes. Hayi ke abese ke lo owami athi hayibo kuthi uma Mkhize ngale emakhaya udutshuliwa kwazi ukuthi udutshuluba. Laba basemzini lo umfowabo abese yafona kumina athi lalela ungaqali ungene lapha endlini. Ngithi mina hawu yini kwenzakaleni? Phuma ngoba uThemba uzokulimaza. Awuqale ngisoleke manje ukuthi kwenzakalani. Ubani uThemba? Themba umyeni wami phela Okay. uzongibulala. Hayibo yini ahamba emakhaya. Uma efika laphana asola ukuthi abasemzini ababulele uMamkhize. Uma ebuya yena ubuye uzothi kumina wena ohlangene nabasekhaya ukuze kubulawe uMamkhize. Ngithi mina ngaze kanjani njengoba ngila ukuthi uMamkhize uzobulawa. Hayi bandla kwashupha. Yangizwa mangithi kwashupha. Kwashupha. Kwangabe kusaba mnandi ke manje kumnyeni wami uma ngabe kuukuthi ke washona ngoFebruary yena uMamkhize. Uma ngabe kuFebruary ngangakuthola ukuphumula. Yangizwa. Wayengihlukumeza asho ukuthi nje angiphume endlini. So wayehlukumeza kanjani, like verbally wayekushaya physical, wenze njani into ehlukumeza ngayo? Uyazi ukungihlukumeza kwakhe. One waqala wathenga umuntu ukuthi akazongishaya. Hayibo. Yeso. Kanti ngalelo langa ngapaka imoto mina ngaphezulu. Khona osengithayimisile ukuthi umyeni wakho usekuthengele umuntu. Uma ngipakile laphana ngithi mina hawu kwenzakalani bese ngiyambona edlula nomuntu behamba ngemoto. Abangiboni mina, angithi mina ngipake ekhoneni bayaqhamuka bona nemoto yakhe. Kanti usethenge lo muntu ukuthi uzofika ehle endaweni ukuthi uyazi ukuthi vele mina ngihamba kephi. Uzofika ehle abese ngilinda abese yangishaya. Ngasinda lapho ke wangakwazi ukuthi ke angithole lo muntu. Hayi endlini ke wayefuna ukuthi alale nami noma ngingafuni. Yabona engihlukumeza umuntu wangibulalela umfazi wami. Yebo. Akasafuna ukuthenga kudla la endlini. Sizele izingane ziwu2. Lezi ngane akasafuna ukuyigqokisa, akasafuna ukwenza lutho. Sekufanele ngibone mina ukuthi ngenzani la endlini. Ngoba ethi ubulala umfazi wami. Ngoba ethi ngibulale umfazi wakhe ngihlangene nabasemzini. Hayi ke kuthi ke ngelinye ilanga la kwaba wesi kakhulu. Afike endlini. Afike nabantu. Bayalungisa lapha kwakwenziwa ialuminium amawindi. Kanti mina i-charger yakhe ngiyithathe ngayifaka ku wardrobe lokho eyibuza sixabene angimtshela ukuthi kephi. Uma ngabe ngiyithatha i-charge ngiyinikeze laba abantu ba charge. Hawe ma akangishayanga kanje. Bekhona abantu wangishaya wayongishaya eminyango lafa iwindi lomnyango yangizwa. Lafa ngagijima. Aluminium. Wayengangidlalisa. Bathi bayakhuza wathi lalelani nina. Nihlanganaphi nokuthi ngenza yebo. Nihlanganaphi nalo esengisho esengihlambalazo yangizwa. Engisho ethi ngumthakathi ngiyini. Uyezwa. Hayi ngathi uma ngabe ke sengibona ukuthi cha sengithola ithuba lokuthi manje fanele ngabalekela kamakhelwane. Wele igazi manje. Yangizwa uthi ngithini. Angidonse
amini ngikhuphuke ngiye kamakhelwane. Uma ngifika kamakhelwane bahleli la. Bese ngithi mina, "Hey, uyangishaya uThemba." Abesethi lo sisi yini kwenzakaleni? Athi hayi nangu yeza. Uma ethi uyaqalaza lo sisi nangu sela. Faka isibhamu. Yangizwa? Athi uyakhuza ke lo sisi ke athi lalela ngifuna lesifebe. Asize la. Asize sihambe siyokhuluma nasendlini. Yezwa? Hayi lo sisazama enkosami ukuthi ukulamula bese yamehlisa athi sicela uhlale phansi siza ukuthi kwenzakalani. Hayi athi ukuthamba kancane ahlale. Umehlala yezwa abesethi kwenzakaleni athi lesi sifebe lesi singifihlela ijaja yami bese sinikeza amadodazo. Hawu lokho uthi wenza okukhulu lo wangibulalela ngisho uMamkhize. Awu axakeke lo sisiphela akasazi isitori uyezwa. Wangibulalela ngisho uMamkhize umthakathi lo wayengamfuni. Athi hawu bese ke ngithi mina awu ayikho leyo nto Themba. Athatha isihlalo sakhona mntakwethu ngikhumbula kahle ngangime ngakusinki. Atsukuma athatha isihlalo angishaye ngaso. Lapha ingane yami ngiyibeke la kusinki. Uyezwa? Ngiyibeke la kusinki. Uyezwa? Angithatha angishaye ngehla ukuthi ingane iyashayeka akanendaba. Athi lalela wena ngifuna sihambe sendlini sokhuluma siyoqeda lento. Ancenge lo sisi ancenge athi kupho ufuna kwenzeka. Athi ngifuna lo ahambe ayoyiceba emaphoyiseni ukuthi uyena owabulala umkami lo wokuqala. Ngithi mina awu ngiye emaphoyiseni angithi wena waya ukuyongivulisa wangisa ukungivulisa istatement yeso. Ngasho ukuthi angazi lutho mina ngokufa komkakhe oqala. Abesethe ngifuna uyosivula futhi. Amaphoyisa ayilandelela ke le ndaba mhlawumbe azogcina sefika kubhuti bakhe. Amaphoyisa ayilandelela kwaze waboshwa uMamezala. Kwaboshwa uMamezala ngoba kwatholakala ukuthi uyena onesandla ekufeni kwakhe. Bawumndeni onjani? Abazwani. Pho yini engaze bebulale unkosikazi pho indaba wayedla imali mhlawumbe besolani ngayo ukuthi yini le abamenza beze bembulale kangaka. Wayemthanda kakhulu. Ukumthanda kwakhe kakhulu wayithola noma yini ayifunayo. Uma wayeyithreat. Yes, wayithola noma yini. Uma ngabe uMamezala efuna into wayemkhomba kuyena. Uma efuna into umkhomba kuyena. Yayibona. Bengisexakile ukuthi hayibo understand ukuthi yini azabulawa abasemzini ngabula ngisho nayintombi. Ingani mina phela ngongazi babefika kumina mhlambe mabefuna something ngikwazi ukuthi wena nje kubona scapegoat ukuthi ena nawe kube ngazi ukuthi kanti nabo baneyinkinga zabo baneyinhloso zabo mina ngazi lutho phela. Uma sengizwa ke lo wami akazwani noma wakhe wafuna nje ukuthi aboshwa uma wakhe waze waboshwa. Yes. Wapho wagcina sephumile ke uma wakhe. Hayi ke athi uma sibuya ke emaphoyiseni kube ngathi kuhle. Wabe indobela khona emva kwe Wenze ngazuthi emaphoyiseni phela sahamba nalo sisi. Saye emaphoyiseni ngoba ethe ufuna ngiyokwenza isinye istatement ngivuma ukuthi nginesandla ekubulakweni komkakhe. Yezwa le nto. Sihambe ke nalo sisi noyena imini lo sisi. Sifike ke emaphoyiseni basibuze ke imibuzo kwenzakaleni bese ngiyachaza ukuthi ngalivula icala walivula icala ngase ngiyasho ukuthi mina angiyazi lento namanje ngisasho angazi ukuthi wabulawa kanjani umkakhe. Hayi amaphoyisa ke ayise ethi hayi ake silindeke ukuthi ke izoqhubeka kanjani lento ngoba thiwa lavulwa icala. Hayi lo sisi ke bese yahamba ke emaphoyiseni. Ayisa amaphoyisa sobabili bese yahamba ke esho ukuthi ngicela ukuthi nithathe ibhamu kubona bo2 ngoba bazolimazana. Yebo. Uma ngabe ke sebesho njalo kanti mina esami isibhamu sisendlini. Yes. Asishiye lo ngoba vele besila kuyena. Asishiye abanikeze abhale istatement bese sasala. Bangithathe ke mina kuthiwa akasale lo epolice station. Bangithathe base beyokulokhuzisa ngesithathe isibhamu ngisise emaphoyiseni. Esakhe sesisele vele epolice station. Hayi sibuye naye.
ngoba usexolisile seshilo ukuthi hhayi ngeke ngisamenza lutho ini naye seshilo hawu Magumede usuzosala usungishiya nje kanje ngoba bebengafuni ukuthi azaye endlini nami. Hayi akhombisa umuntu ukuyisola sihambise endlini. Maye fika emntakwethu ebusuku. Yezwa. Kanti ngalelo langa uzongena ahamba emsebenzini wayengena u8 ekseni. Ngibona ukuthi ngizofa la. Thatha impahla zami nezingane zami ngiya kusisi wami ke manje cousin eHammersdale. Sihlale eHammersdale nezingane sihlala hambe ngima. Athi nje lona wabunga ngibulalela umfazi umthakathi sasha nezinto engekho umthakathi lona ngithola imithi ema-wardrobe ngithola amakhandlela. Awu thola namakhandlela abuye eza ukuthi ngiseHammersdale afike. Yezwa. Wafika engasadla einkobe zamuntu angizwa. Wangena ngesamagundane. Wangena wathi ziphi impahla thatha impahla sambi thatha impahla. Ngeke asasho lutho umkhazini wami. Yezwa. Uyambona ukuthi isilwane lo muntu. Yes, wangenza noma yini. Hayi sithatha impahla sihambe naye ngiyaqhaqhazela emotweni. Ngiyaqhaqhazela yeso. Ukhazini afonela uma amtshela ukuthi hayibo uhambile phela uNonhlanhla. Uhambe noThemba. Bayephi? Uye endlini. Hayibo ngeke ambulale yini? Hayi ba request ke uma sesila endlini. Sifike naye nomalume wakhe. Ngiyamcela umalume ngithi malume ngiyasaba. Uyamazi umshana wakho ukuthi unjani. Angangilimaza futhi ngingafa. Yeso, angishiye naye sisale. Yeso. Sale naye ngiyaqhaqhazela izingane nazi. Nezingane akanandaba. Akanandaba. Le nto afuna ukuyibuza ukuthi ngoba phela izingane ke akanandaba nezingane. Uyangishaya phambi kwaso. Yeso. Ayi ngenhlanhla kuqhamuka uma qhamuka umfowethu. Yeso. Maqhamuka uma nomfowethu bangena. Hawu kwenzakaleni aqala athi ene uma ngabe kufika amaphoyisa la uzungasho ukuthi ufuna ukuhamba nawo. Noma ngabe kufika bani ungasho ukuthi ufuna ukuhamba nabo. Bafike ke uma nomfowethu. Hayi bese beyabuza kwenzakalani. Ngithule mina. Khulume yena hayi akwenzeki lutho. Kanti uma useyazi istory usetshelile ukhazini wami. Mabefika lathi nayo nomfowethu atlalela la Spar. Sihamba nayo sisi wami. Athi awuhambi wena kusho umyeni wami. Awuhamba ngithi mina ngizohamba noma ngithe kuwena ngeke uzuhamba. Awushongo phela ukuthi ngingahambi noma ubuthe wena makufika amaphoyisa angingahambi. Hayi mntakwethu asidedele yeso kanti uya ngale ekamelweni. Bengazi ukuthi unesibhamu vele ungesona esomsebenzi unalesi esakhe. Wabona umfowethu wathi balekani nangu Spar uphathe isibhamu. Ngiphethe ingane zuthu uma wathatha le ndala ngathatha le sasigijima sinuka intaba ngoba uma imoto babeyishiye phezulu. Sagijima sangena emotweni imoto yasuka singakavali icapha. Sahamba. Yeso. Ngenhlanhla ke azange azasifice ngaphunyuka kanjalo. Kwase kuphelile ngami ngalelo langa. Ngolumendo wakho. Ngicela ukuza mama ukuthi wakwambona yini emva kwasonke isigameko lesi? Ukumbona kwami nginezinto eziningi izinto ezisendlini engayishiya. Kodwa ukuyishiya kwami ngifuna amaphoyisa ukuthi ngihambe nawo ngiyoyilanda. Kanti useyishise zonke akusekho itifiketi akusekho izinto zami zokugqoka. Yonke into yayithi mina ayisekho. Ngokumazi kwakho lo muntu ukukhula kwakhe kwakunjani ngoba uthi wayengazwani noma wayekhulele ekhaya elinjani kanti kahle? Ukukhula kwakhe mina ngangakuboni ukuthi abazwani ngaleyo ndlela vela ngithi uyekubona ukuthi emndenini kuba nalowo kodwa futhi awuboni konke kanti futhi mina ngangiya ngaleso sikhathi yabo. Hayi uma sengimbona kodwa khona ilanga engabona ngalo ukuthi lo akazwani noma wakho wayemphendula noma kanjani. Yes ekhombisa ukuthi uyingane nje umdle yabona leyo nto.
Okay. Ngizocela ukuthi kuyonke lento abantwana kodwa balithola usizo lokoluleka mhlawumbe noma ngengqondo noma mhlawumbe nje ngoba phela for sure bahlukumezeka. Ya Ngoba bengakakhulu kakhulu. njengalo omdala ngithi ubesena 5 years. Engibuza ethi mama ubaba wayekushayelani. Ngithi mina hayi sobuye sixoxe lokho ngane yami yeso. Ngimvala nje ukuthi angaboni ukuthi uyadinga ukuthi ngekilanga mhlawumbe nje mayebuza vele nje uhlala naye phansi noma ungapheli ungaxoxi in details kodwa nje ngihlale phansi. Ngoba manje babekhula nabo bakhula benze bacabanga ukuthi into enhle makuumuntu wesilisa nje nawe seyakwenza lokho komunye umuntu wesifazane mayimthola abona ukuthi into eright ngoba yayenza ubaba wakhe ingane zenza into ebhedayo eziningi ngalezi zinto lezi. Yebo. Kodwa ngicela wena wahila ke emva kwalokho wagcina mhlawumbe uhilile. Yabo ngiyazama kuya ngokuya ngizama ngoba yes ngiyahlangana nabantu ngisenalo engcono itoko ngoba mawutoka uyaphazama. Yes ngoba awuncengi kakhulu ke nanokuthi nje mawuvuka ekseni emsebenzini niyaxoxa okuyingcine senixoxa sengathi ihlayo uthatha kunzima senahleka manje yebo yabo njengezami nje mangigcine zami ngihleka inkinga ngihleka sekuhlekwa mina ngoba ngivele ngiyiphendule nje ngizenza ihlayo futhi zona bezinzima. Siyabonga nje nangesibindi sakho ngoba futhi mawuchaza ukuthi nabantu bomthetho besingazi ukuthi nabantu bomthetho anti ibuyenze kibe nje abuse. Ayikhona kakhulu. Ayikhona and indlela ayisilwane ngayo lo muntu wesilisa angicabanga ukubuyela kuyena. Awucabangi. Angicabangi nakancane. Kodwa usamxolela ke. Ngamxolela ngenxa ukuthi phela ngeke ngize ngiqhubeke nempilo. Yes. Umuntu yasinda yasinda umuntu yasinda. Angeke uthwala umuntu nje. Nanokuthi uzolokhu uyineza ukugqilazeka wena yena ukhululekile lapha. Ingane ziyambona kwenzakalana in terms of ingane wake wafika ngelinye ilanga lapha angazi ukuthi wayezwe ngoba ukuthi ngiyisengilapha ngoba ngasuku wayekwazi kuba kama ekwazi nalapha eHammersdale ngangafuni ukuthi azi ngihlala khona. Wafika uma efika kwathi ufuna ukubona izingane ngamdedela nezingane zakhe wakhuluma nazo. Mina ngisekho kuyena angifuni kuzwa lutho angifuni ngambophisanga mhlawumbe ukuthi aboshwe kanjani. Yabona khona into eyisicefana ukuthi uma ubophisa umuntu lokhu thiwa woza ngelanga lokuthi yenza ukuthi end up umuntu futhi bese bengasakwenzanga okufanelekile. So ngabona ukuthi cha ake ngihile mina. Awu kanjani phela umuntu womthetho you don't believe in justice? Ngiyabelieve khona angithi nama colleagues ami siyakwazi ukuthi sihlale sixoxe lapha kube khona nalabo abakutshelayo ukuthi uma ngabe kuukuthi kanje wenza kanje yayibona leyo nto. So ngathatha la ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngingambopha ngoba kuyanginqinisa futhi nokukhuluma kakhulu angizwani nakho yona into kanjalo. Siyabonga mama ngesibindi sakho nje sokuphumela nosuba kodwa ngiyabona usahila phela ngoba ubuglowa njena nje iglow iyodwa nje isho ukuhila. Iglow iyodwa nje isho nje ukuthi uhilile nje vele. Yes funa uphume entweni. Uphuma nje entweni. Phuma njengezolo se champagne. Ungaphindi singaphinde sibuyele. Cha. Asilokuthi siphindiseleke. Kunjalo sisiphele. Bahlali ngakhohlwa ukusubscribe ni like ni view ni comment ni share. Ni share bafethu nenze nje. Bafecela yazi lolu hlelo lusha alusha ludala uhlelo but usizini 2 lona usudriver imina uphelwe country mother of all. Cela nikwenzeka nginathanda ezwa yini ngiyanthanda ngizonibona ku Durban July nifike nje Durban July yabona ngafiki nina nazo ngithembi angithembi cela nifike Durban July baba yini Is the Black Life TV